sinibingelele, ake sinibingelele emhlabeni wonke sithi sanibonani ninjani niphile Nkosi yami. Noma isizwe sinje, noma umhlaba unje, kubalulekile ukuthi siphile. Noma inkulumo imile ukuthi inhlangano yobubi asizange sayimema siyibona sesiphakathi kwayo, kodwa siqhubeke siphile. Ngibingelele omncane omdala, ngibingelele osakhulayo nongakazalwa nosazozalwa nawe usazoyibonela empilweni ukuthi kunzima kanjani. Thina esesikhona-ke, esesibonile sesaziyo, asibe nawo amazwi ukuthi ngeke kuhlale kunje empilweni zethu. Kunjalo kusazoba njalo futhi. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke. Nami nje ngikhuluma ingoba ithuba lisangivumile. Kodwa khona ngeke kuhlale kunje. Nami nje ngihleli ingoba isikhathi sisangivumile ukuthi angihlale la ngihleli khona njengamanje. Kodwa ngeke kuhlale kunje. Umuntu ngumuntu ngabantu. Kunjalo-ke kusemhlabeni, umhlaba uyashisa, umhlaba oconselayo. Cha. Wothi uma uhamba emhlabeni ukhumbule ukuthi njalo. Ayikho inkunzi yomhlaba. Esasizazi nazi inkunzi sihamba phezu kwazo. Nami basazohamba phezu kwami. Umhlaba uyahlaba nje kudaliwe kusemhlabeni kuhle kumhlophe. Kodwa masisekhona soloko siqhubeka sidla amatofolazi. Yoze kushaya isikhathi, tofox. Into ezimnandi. Amatofolax, into ezimnandi. Cha, angikho-ke lapho bengisanibingelela ngiyabonga. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ngikhulume ngendaba le engihlezi unyaka nonyaka ngivakashela noma ngiyithinta. Indaba ethinta ukuhlola. Uma sikhuluma ngokuhlola sikhuluma ngento okwaziwayo ukuthi uma kunento ekudidayo, uma kunento ongayitholi kahle, uma kunento ekhathazayo noma ongayiqondi, kubalulekile ukuthi usondele kodokotela nakubathandazi uyobheka impilo yakho noma uyoza ukuthi kushodaphi kusalaphi. Ukuhlola kuyinto endala eyayikhona sisekhona ingakabibikho. Hhayi mina engiqhamuke sengikhona ngoba sekuhlolwa ngabo-50 rand. Ukuhlola yinto eyayikhona ndulondulo. Into efuna niqaphele ngokuhlola ukuthi isikhathi sakuqala safani nesamanje. Into engifuna ukunitshela yona nokunicacisela kuyo ukuthi ukuhlola kuhle futhi kunokubi phakathi. Uma uyohlola, isuke uyofuna ukwazi nokuqonda. Kodwa kunokwenzeka ukuthi wabamba ukuthi kubalulekile ukuthi uma ufika enyangeni uyohlola. Nawe usenza leyo nto ukuthi kubalulekile ukuthi uma ngifika enyangeni ngihlole. Zikhona izinto ezidinga ukuhlolwa, zikhona izinto ezingadingi ukuhlolwa. Qaphelani uma niphuma niyohlola ukuthi ingabe lento oyoyihlola inesidingo yini ukuthi ungayihlola noma lento oyoyihlola ayinaso isidingo sokuhlola. Ngikushisa ukuthi kuyenzeka ukuthi uthi uyohlola kanti lento oyoyihlola ayidingi nokuthi uyihlole. Lapho-ke umphumela mubi. Uyabambezeleka empilweni lishone ilanga. Usuyalwazi usizi lwakho awuqali ukuluzwa la kadokotela 2+2. Ulwazi ndulondulo. Namanje usafuna ukulungisa into engalungi. Ayilungi nje lento yini ungamukeli ukuthi ngofanayo le. Ayilungi lento ayilungisa ayilungi. Umbizile uShwarar wahluleka uShwarar. Wambiza uVodacom wahluleka uVodacom. Wambiza uMTN wahluleka uMTN. Wambiza uCell C wahluleka uCell C ekhaya. Bonke njalo lama network ayayibona inkinga yakho uma ufika. Kodwa inkinga kayishayeki. Usuza la kwa2+2. Ngizosho into yakhuluma uShwarar noVodacom noMTN noCell C. Something owayitshola lapha wathi uyixazulula yangaxazululeka. Namanje uka2+2 ufuna ukuyixazulula wena.
leyo nto izokubambezela empilweni, leyo nto izokuhlukumeza. Ngani? Ngoba okokuqala siyathanda thina abantu ukufuna ukuhlola kodwa singenawo amandla okugcina izinto ezitholakele. Abanye abantu baze bahlole kubantu abayi-5 azakhulume uma sumtshela ukuthi hayi lokho yazi ngikutholile last week. Wangakugcina ngani? Ubhizi uhlanganisa nemali yokuhamba uhlola, ngeke uze usizakale wena, ngeke, ngoba into yakho ayikudingi uhlola, idinga ukuthi wena wazi ukuthi ufunani. Ukwazi ukuthi ufunani wena kuzokubeka ekuthenini uma sewutholile ukuphila ngoba uyazi ukuthi ufunani, usukutholile ukuphila. Uma usukutholile phela ukuphila, amandla asekhona, imali isikhona, suyaqala kuyohlola ukuthi okay, ngiya-afforda manje ngokwasezimalini. Yini okumele ngiyibheke empilweni engaphindi ingiphazamisa? Angisafisi ukubuyela kulesa sigaba. Suyaqala-ke manje uyokadokotela u2+2 uyobheka, uyakasharari uyobheka, uyaka-Vodacom uyobheka, uyaka-Cell C uyobheka. Uma ethi u-Cell C hamba uyogcina usiko lokuthi ekhakini kunomdliwa. Already wena uyazi ukuthi umdliwa udinga imbuzi, udinga izinto eziningi. Suyaqala-ke manje wena uye ebhenki uyokhipha imali, uyogcina lezi zinto suyithole kadokotela u2+2. Ngoba lento uhamba uyibheka kwesinye isikhathi, uyabheka bese iyakumisela empilweni yakho ungasakwazi ukusizakala, kuphoqa ukuthi qala uyolungisa emuva. Uma kufanele ukuthi uyolungisa emuva, vele kufanele sikujikise siqala uyoshanela emuva. Uyabambezeleka nale mali yokuthi uyolungisa emuva usazoyihlanganisa years and years. Into esifisayo yimpumelelo nokuya phambili nokuqonda nokwazi nenjabulo. Ayikho into edlula injabulo. Sikhathele yinyembezi zendumalo, sifuna iy'nyembezi zenjabulo. Iy'nyembezi zenjabulo zizotholakala ngokwenza kahle kwakho, nokwenza izinto ezinemphumela, nokwenza izinto ezikujabulisayo. Ilapho kozohlala khona unonjabulo. Angithi into engiyifunayo mina ukuthi umuntu nomuntu akahambe ecula ethi uJesu wangithatha wangiphakamisa, oho, ingakho nje ngihuba ngihlabelela, kodwa ubukhuluma into oyibonayo. Okunye asiphumeleli nje bazalwane, yithina asiyazi into esiyifunayo kodwa siyayifuna, noma isifikile asikwazi ukuyithatha kodwa siyayifuna. Ingoba angiyazi kwayona lento engiyifunayo ukuthi yini. Impumelelo yinto esengqondweni yakho la kuwe. Ikhompyutha yakho le iphethe yonke into oyifunayo emhlabeni. Wena ubheka abathakathi, ngeke ubaqede abathakathi bakhona. Wena ubheka abakuzondayo, inzondo yadala ukho umuthi wakhona. Into ebalulekile, wena ufunani, zikhona zonke lezi zinto. Guqula impilo yakho kulesikhathi usaphila. Guqula impilo yakho kulesikhathi usaphila. Enza okufanele ukwenze kulesikhathi usabolekiwe ithuba lokuphila. Uze ungasaba abantu, ungabheka abantu, unganaki ukuthi abantu bathini. Kunabantu abakhuluma kakhulu angazi lutho. Omunye azathi hayi into ethile ayitholakale ey'nyangeni. Akazi lutho yena, akanamandla okuthatha lezo zinto, unomona. Ukuphila kudinga ingqondo yakho ukuthi wena wazi ukuthi ufunani, ungatshelwa ngumuntu. Nami lokhu engikukhulumayo ungakuthathi konke. Lalela, konke lokhu engikukhulumayo ungakuthathi konke. Namuhla ngikhuluma ngendaba yokuhlola, kusasa ngiyobe ngikhuluma ngokunye. Wena buka ukuthi lento engiyishoyo ikhona yini ekuthintayo, ikhona yini. Hayibo, kudaliwe kufeziwe, akusizi konke. Ungakuthathi okungakudingi bo, shiya. Siyahlupheka nje, siyaxakeka, siyakhala, sikhala ngabazali, okunye akusadingi sikhale ngabazali, ifuna sibheke ukuthi kona mina lento engiyifunayo ngiyayazi yini, ngizoyibona yini uma isifikile.
abantu badidekile emhlabeni. Ake sishiye phansi ukudideka siphumeleleni bakithi. Ake sishiyeni phansi ukudideka. Omunye uzagijima enyangeni acabanga ukuthi ngoba mekwanyathela enyangeni manje uzobona sekwenzeka imilingo. Ayikho imilingo ozoyithola, ikakhulukazi la ekhaya kwa2+2 anginayo imilingo. Nani enifonayo nithi nifuna iy'pantshi zemali noma iy'khwama zekugcwalisa imali, ngabe ngiyigcwalisela mina imali bo? Angikwazi lokho. Nani enifuna iy'gubhu zamalotho, angizenzi la ekhaya ngoba kwamina ilotho anginayo. Angikwazi nokuthi idlalwa kanjani. Nani bo enifuna into yekhasino, into ekhona ekhasino la ekhaya isithwalo sikamfana webhunu, siyi-contract for 2 years uphile emhlabeni, yesithathu uyahamba. Nawe uzojoyina phela ube umfana wani webhunu, nginikeze abanye futhi abakufunayo. Engifuna ukukusho namhlanje ukuthi hlola into efanele ukuthi uyihlole. Kunzima kabi ukusuka eBotswana udabula ibhoda uze kwa2+2 uzohlola. Uma usuhloliwe awusakwazi namandla okulungisa leya nto, awunawo. Ukuhlola kuyawuhlukumeza umphefumulo, ngoba thina sizokutshela lento oyifunayo nesiyibonayo. Kube buhlungu-ke mase kufanele ukuthi ulungise wena. Musukuyixaka bakithi, angeke ulungise konke la emhlabeni. Uthi uwenza lokhu kube nokunye, umhlaba nje udaliwe unjalo. Ngiyakufundisa ngifune wazi. Mina ngifuna umuntu ngempela ojulayo, ethi mayifuna into ayifune ngempela, hhayi magic. Laba abafuna izinto ey'gijima uvumbu. Yeyi, ungezi kimi, ungezi. Anginama magic, anginayo into efaka imali endlini, anginayo nkosi yami. Anginayo-ke ngisho into ezongenisa imali yakho kwi-akhawunti, neyami kuyashoda madoda. Kuyashoda. Phela ngikhuluma iqiniso ngoba akekho umuntu akathi sengenele, akunelwa la emhlabeni, sikhala njalo. Onemali akavumi. Siyabonga. Inhloso enkulu isekuthenini abantu abaqonda ukuhlola ukuthi akuxazululi, kwesinye isikhathi kuyaxazulula. Abantu abaqonda ukuthi ukuhlola kungakufaka enkingeni phezu kwenkinga, ungaze uyibulale ngoba uzokwazi izinto ebezingakudingi. Uzothi uyahlola nje uthola ukuthi wena isibongo oyibiza ngaso akusona esakho. Izokuhlukumeza umoya wakho leyo nto. Abantu abafuna izinto abayaziyo ukuthi bafunani. Vele ukuhlola kwaku-right kakhulu komkhulu. Hhayi kithi, thina sifuna into esiyifunayo, thina isikhathi sakuqala sisafani namanje. Abahlolayo abahlole. Kuyahlolwa kwadokotela u2+2 njalo ngamasonto. Singena ngo-3 ekuseni, siyaphuma ngo-8. Sihlole efonini njalo ngesonto. Ilanga lokuhlola efonini yisonto kuphela. Ngiqala ngo-3 ebusuku, ngivale ngo-8 ekuseni. Bakithi, yisonto kuphela engihlola ngalo. uNkulunkulu anigcine anibusise. Inombolo yefoni yami ithi 076 45 400 45. Bese ngicacisa lana, kuyenzeka bazalwane ifoni ibhizi kakhulu. Uma ungenaso isineke, yekela, ungayixaki. Ngifuna abantu abazamayo mina abazongifonela uma bangangitholi babekezele, uzogcina ungitholile. Kodwa ungacabanga ukuthi kulula ukungithola ungenakho ukubekezela. Ifoni ibhizi ngabantu bonke abasuke bengifonela. Ekubalulekile noma kunjalo lapho ukhona, ngiyakuthanda. Asilweni empilweni sibe ngabanqobile. Asilweni empilweni sibe nezinto zethu. Siye ukukhusela nokubheka nokuxhaswa. Asifune ukuxhaswa, sifune into zethu. Umuntu uyodla iy'thukuthuku zakhe kuze kube sekufeni. Kunjalo nasemandulo kwakulotshiwe lokho. uNkulunkulu anigcine, ngiyabonga. Dokotela uSibiyelo.